choosing to trust God. Sivule incwadi yamaHubo chapter 73. amaHubo 73. Enhlizweni yami uyabusa enhlizweni sishaya izandla enkulu kwabaphansi bethu
Sibonge uKristu Jesu namhlanje. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. We choose to trust you. Siyabonga uNkulunkulu wethu namandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu phakameyo. Siyabonga uNkulunkulu wethu mangayikho kanti khona. Mangakuyonakala kanti sekuyalunga ugcwele. Uphakeme uNkulunkulu wethu namandla. uNkulunkulu ongaguquki egameni likaKristu Jesu. Sithatha udumo-ke in Jesus mighty name. Amen. Impilo sometimes iyasifaka ezimweni wesibona ngazathi uNkulunkulu akekho. Isifake ezimweni la uNkulunkulu kube sengathi uthule khona. Uthi uqala ibhizinisi kuvele kube emnyama. Hallelujah. Uzongazathi uNkulunkulu uthulile empilweni yakho. Noma ngazothi uyathandaza ube ngazathi umthandazo ubuya phezulu ubhambe uye phansi. Wenze njani empilweni mangabe uzizwa usesimeni esinjalo? Mangabe itheology yakho ingqubuzana nereality esiphila kuyona emhlabeni. Let us read sizwe uNkulunkulu uthini namuhla. Amahubo chapter number 73. Isihloko sithi choosing to trust God. Impilo iyakuthanda ukutshengisa izinto ezinhlobonhlobo. Ikubeke kwelinye izinga. Ma ubukholwa impilo ikudonsele phansi, ishonise phansi kube sengathi awukaze waqala wakhonza. Uthi uyaphuma uphumela phandle ube ngazathi abantu bayabona. Angathi abantu bakubona ukuthi ucabangani empilweni yakho, ucabangani enhlizweni yakho. Kube sengathi ungathi ungena ngisho eTexini kube khona izwi elithi wena uyakholwa nje. Kodwa uyazazi ukuthi wena kade ukuphi ngenxa yempilo ekubeke lapho. Hallelujah. Amen. Le ncwadi sifunda kuyona incwadi yamahubo. Kodwa la esifunda khona amahubo abhalwe abantu abanhlobonhlobo. uDavid ubhalile babhala nje abantu abaningi, abantu abaningi kakhulu ababhala incwadi yamahubo. La esifunda khona ihubo elibhalwe uAsaf. uAsaf wayechoose ekhethwe uDavid ukuthi ungomunye wabantu abazoba ama-chorus leaders, abantu abazolida ihubo. Bathatha abantu uDavid abakhethayo, uAsaf ngomunye wabo. Ama-titles ajwayele ukuvela kule ncwadi. Thina sithe choosing to trust God when times are tough. Abanye mabeshumayela ngale ncwadi bathi God is good indeed. Abanye mabeshumayela ngale ncwadi bathi how to deal with your doubts when you serve God. Hallelujah. Hallelujah. Verse number 1 mayikhona ongasifundela from verse number 1. Verse number 1. Yes. Amahubo 73 verse number 1. Yes. Impela uNkulunkulu umnene. Impela uNkulunkulu umnene. Amen. Futhi Impela uNkulunkulu umnene kuIsrayeli kubo abanenhliziyo ehlanzekileyo. uthi mayiqala uAsaf uthi impela uNkulunkulu umnene. Impela uNkulunkulu muhle. Lento ayishoyo iphambene nesimo akusona mamsakini. Isimo akusona uyadoubt ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ngenxa yempilo emvalele khoneni. Impilo ithi uNkulunkulu akekho. Impilo ithi uNkulunkulu uthule. Hallelujah. Amen. Impilo ithi akamphike uNkulunkulu uthi uNkulunkulu akekho. Ngezimo angene kuzo noma ethandaza kuba sathi ngaze ngithi uNkulunkulu uthulile.
kodwa uphambana nesimo sakho uthi uNkulunkulu muhle, Hallelujah. uNkulunkulu umnene, Amen. uNkulunkulu walunga bazalwane. Jesus. Uyazi ukuthi uNkulunkulu uke walunga before impilo ikubeke la ikubeke khona. Hey, Nkosi yami. uNkulunkulu wathembeka empilweni yakho, uNkulunkulu wamuhle. Siya understand isimo kusona, kodwa asafu ukuthi uNkulunkulu umnene, Hallelujah. uNkulunkulu wamuhle empilweni yakho. uNkulunkulu uke wabonakala ngisho kweyakhe impilo ukuthi uNkulunkulu muhle. Jesus. Nawe mawuvuka ekseni weza ukuthi cha uNkulunkulu muhle, Hallelujah. uNkulunkulu umnene. Amen. Kodwa manje impilo ikubeke kwelinye izinga, uthi wasafu uNkulunkulu muhle. Yeah. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu umnene, uNkulunkulu uthembekile, Yeah. uNkulunkulu wathembeka abazalwane, uNkulunkulu ke wayisize yakhe impilo, uNkulunkulu ngelinye ilanga wavula amasango. Nawe mawuthandaza waweza ukuthi ngiyathandaza ngoba uNkulunkulu wayemuhle empilweni yakho. Amen. uNkulunkulu muhle, Amen. uNkulunkulu muhle futhi umnene. Kulabo abanenhliziyo ehlanzekileyo, wakwangena uJesu engena kowesifazane emzini wakhe eSerofenika. Bawufunda incwadi kaMark chapter number 7, lithi iBhayibheli wangena uJesu wathula. Hallelujah. Amen. Wangena kulo muzi wathi decide ukuthula. Kuyenzeka uJesu empilweni yakho angene bese decide ukuthula xolulu. Kube sathi ngaze ngithathe yena uJesu lo ongene kamakhelwane. Uzile kamakhelwane thi uJesu wafi wavusa ishosha, kodwa manje ngena kulo muzi wathi decide ukuthula. Hallelujah. Uyazi ukuthi uJesu lo omfunda kwiBhayibheli, kodwa uyena uJesu lo empilweni yakho akuyena lo osempilweni yakho, ngoba empilweni yakho uthulile. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Empilweni yakho kuba ngazathi akekho, kuba zathi angazabe khona. Wangena kulo wesifazane, lithi iBhayibheli wangena wabe seyathula. Hallelujah. Amen. Waqala ukuthi uJesu onjalo lo ongenile kimi wathula, kodwa lapha kamakhelwane ungene waqeda wavusa ishosha. Kodwa kweyami impilo uJesu wangena wathula. Impilo imshonisa phansi, impilo imisa phansi kwi-ground floor. Wathi ushenge impilo uma ishonisa phansi ungantibuli unyuke, kodwa uma ishonisa phansi impilo yehluye phansi, ngoba la uzonyuka khona uzonyuka usuyi-springbok. Hallelujah. Uzonyuka usufana ne-spring. Wena unyathela i-spring wasigcina siya phansi la isikhuphuka khona, kuba sathi ngase ngithi asikaze siye sishone phansi. Hallelujah. Umhlanga mangabe kuqhamuka imvula ezinkulu uyalala ushone phansi, kube ngazathi awazi ube khona umhlanga, kodwa la ovuka khona uyavuka uqale phansi kuze kube ngathi neyihlathi. Jesus. Halle, impilo mayishonisa phansi ivuma ukwehla. Yeah. Musa ukuphakama ngoba uzokushaya, musa ukuvela angazathi uright kanti awukho right, musa ukuzenza isigolo sempilo kanti la kusemhlabeni. Yeah. Abantu abazo survive, abantu aba-admitayo ukuthi I'm down but I'm not out. I can be down but not out. Hallelujah. Amen. Singakushaya ibhakela uye phansi, kodwa ngikho out, Amen. ngisakhona kwi-boxing ring. Jesus. Hallelujah. Amen. Ngoba ukuya phansi akusho ukuthi sekuphelile ngempilo yakho, kodwa uzakuvuka. Hallelujah. Impilo ikikushonise phansi kuba sathi ungazathi ngisho uthi uyadayisa, uthi uyavuka, khona umuntu ozofuna ipost akunamali, khona umuntu ozofuna ipost akekho umuntu ofuna ipost. Hey, Nkosi yami. Impilo ikushonise phansi. Yeah. Noma ngabe impilo ikushonise phansi, kodwa uNkulunkulu ukhona. Noma ngazathi akabonakala, ngazathi uwake wenze empilweni yakho, kodwa uNkulunkulu akaze athula, akaze ahlale angenzi. Sometimes impilo eke isize simgxeke uNkulunkulu, sithi uNkulunkulu akekho, uNkulunkulu umdelelile, kanti uNkulunkulu akakudedelanga, kodwa kuphela ukuthi uNkulunkulu ukugayidile wena waphambuka endleleni. Izinto ezikushayayo zikushaya ngoba wena usekho kwi-position. Hallelujah. Amen. Uthi uAsafu uNkulunkulu muhle, uNkulunkulu thembekile Jesus. ku-Israyeli, Amen. kodwa isimo sakhe sithi uNkulunkulu akathembekile. Kodwa yena uNkulunkulu ukwathembeka
uyazi ukuthi uNkulunkulu kwamuhle kangakanani empilweni yakhe. Uyazi ukuthi izinto zike zahamba kahle kanjani empilweni yakhe. Uyazi ukuthi wake wahlabelela kwavuka ishosha phansi. Uyazi ukuthi wakwathandaza kukhona into ogulayo maqede wavuka. uNkulunkulu muhle. Impela uthembekile kubantu abanenhliziyo ehlanzekileyo. Hallelujah. God is good. Hallelujah. Amen. Muhle. Uyafakaza la uAsaf. Akaze athi kubiza ofakazi. Kwathiwa sicela ofakazi. Uma ifika ufike wathi uNkulunkulu muhle. Uthembekile. Yes, qhubeka. Verse 2. Kepha mina izinyawo zami zicishe zakhubeka. Uthi impela uNkulunkulu muhle. Kodwa izinyawo zami zicishe zashelela. Hallelujah. Amen. Ebuhleni bukaNkulunkulu odunyawo lami licishe lashelela. Jesus. Ikhona iposition abemi kuyo. Iposition yakhe ami kuyo imenza ukuthi ashelele. Iposition abemi kuyo washifta kuNkulunkulu. Wenza ukuthi awe uthi kodunyawo lami licishe lashelela. Amen. Yes. Hallelujah. Yeah. Kepha mina izinyawo zami zicishe zakhubeka. Kwaba kancane ukuba izinyathelo zami zishelele. Kwala kancane uthi kahle hle wayeselengele weni lo muntu. Lo muntu wayesegodini sosizi. Hallelujah. Akhona ama-circumstances abebhekene nawo empilweni yakhe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uke wadoubt. Uke kwamphika uNkulunkulu ngezenzo zakhe. Jesus. Uthi impela uNkulunkulu muhle. Kodwa ebuhleni bakhe unyawo lami licishe lashelela. Yes. Amen. Yeah. Verse 3. Ngokuba ngaba nomhawu ngabazidlayo lapho ngibona ukubusa kwababi. Waqala uAsaf wadoubta uNkulunkulu. Into emoshile uAsaf usuke wa shift amehlo ebuhleni bukaNkulunkulu. Hallelujah. Into emenze washelela ukuthi amehlo akhe awanamathelanga samke uNkulunkulu. Kodwa amehlo akhe asuka namathela empumelelweni yabanye abantu. Jesus. Hallelujah. Amen. Ususe amehlo akhe ebuhleni bukaNkulunkulu. Uthe wasusa amehlo akhe ebuhleni bukaNkulunkulu unyawo lakhe lashiya lashelela. Intenza ukuthi unyawo lakhe licishe lishelele ingoba usuke wabona impumelelo yabanye abantu. Elithi iBhayibheli mabe ichaza lithi kwakuyimpumelelo yabantu abangakholwa. Uthe mayibona impumelelo yabantu bephumelela. Wabona yena eseva uNkulunkulu kodwa enga-achievile lutho. Wabona abantu ahlala nabo endaweni abangazani noNkulunkulu. Wabona abantu bedrive imoto ezinhle. Wabona abantu behlezi emizini emihle. Wabona abantu bagqoka impahla ezinhle. Wezwa iphunga leperfume enhle eliphuma kubantu abangakholwa. Uthi unyawo lami licishe lashelela. Uthi unyawo lami licishe liyaphuma endleleni kaNkulunkulu. Uma ngibona impumelelo yabantu, uma ngibona abantu beba healthy abangazani noNkulunkulu, uma ngibona izingane zabo ezami ingane zigula nawe ndeni kodwa ezabo ingane hlezi zihealthy, uthi unyawo lami licishe lashelela. Oh, hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yeah. Kwaba sengathi uphumile waya ku-interview. Hallelujah. Uma beku-interview ngazathi ube nabantu abangazani inhlobo noNkulunkulu.
kodwa uma beWhatsAppana ngoba bathatha inamba bathathelana inamba ukuthi ngifuna ukuzwa ukuthi usubiziwe wena wathi wathi bonke labantu abangakholwa sebebiziwe kusele yena yedwa kodwa yena yethu uyakholwa uyathandaza now and then uyafasta Amen. uyanikela wenza zonke izinto ezenziwa yibandla waba ne-doubt noNkulunkulu inhliziyo yakhe yamphila uNkulunkulu ngoba isimo akuso asifani nabantu abangakholwa abangenaNkulunkulu yena noNkulunkulu omkhulu uthi unyawo lami licishe lashelele uma ngibona impumelelo yabantu ususa amehlo akhe kuNkulunkulu omuhle ususa amehlo akhe kuNkulunkulu obenza izinto empilweni yakhe ususa amehlo akhe kuNkulunkulu akawathembeke empilweni uNkulunkulu uyawathembeka empilweni yakho uNkulunkulu wamuhle empilweni yakho uNkulunkulu ukwamkhulu lokho yakhe impilo yet manje isimo kuso usesigodini sosisi impilo ikuvezela iqiniso le-reality Jesus. haleluya Amen. kodwa nansi itheology onayo uthi uNkulunkulu muhle uNkulunkulu uthembekile Hallelujah. haleluya Amen. akumelanga kanje kodwa uNkulunkulu uke wamuhle empilweni yakho ababaningi abantu abathi mase beseyinkingeni bembona uNkulunkulu uthi uke wathembeka nokuba ngikule ndawo ngenxa yezimo zami abese kubuka omunye lokho ukuthi ngilapha ngenxa ukuthi angimlalelanga uNkulunkulu ngize ngadonseleka kulomgodi ngenxa yokuthi sengidla manje ngidla ukuthi sengidla ithukuthuku zempumelela impumelelo yakho lekubeke la haleluya Amen. ushayekile kodwa uNkulunkulu ukamuhle Hallelujah. bakhona abantu esibaziyo abake baziwa kwathiwa bayashumayela kodwa manje abekho ndawo ngenxa ukuthi impilo ibabeke phansi Hey, Nkosiyami. haleluya Yeah. asikho ngcono ngoba sila kodwa umusa uNkulunkulu ufuna uNkulunkulu uyambonga kuthi inkosi ngiyakubonga nabo impilo bahluleka ukubekezela haleluya bahamba kahle noNkulunkulu Jesus. bamkhonza kahle uNkulunkulu kodwa impilo usathana wababamba Oh, yes. wathi awuzoya phambili Jesus. wathi ngifuna ukumdawutha uNkulunkulu ngifuna ukumphika uNkulunkulu umphika uNkulunkulu ngoba ingekho into eyenzakalayo empilweni yakho wenze njani mangabe impilo ikubeke phansi haleluya Jesus. Amen. uthi unyawo lami ngicishe lashelela Hallelujah. now I don't experience the goodness of God haleluya ayisekho into ewumuso empilweni yami ayisekho into ekhuluma nempilo yami ayisekho into exoxisana nempilo yami ngoba uNkulunkulu ngimbona uNkulunkulu engasebenzi God is not active in my life uHabakuk mawufunda chapter number 1 kunezinto ezishoyo itheme yakhona it's why God doesn't do something about this Habakuk unyuku yaNkulunkulu number 1 ungumprofeti uHabakuk kodwa ongalindanga wahlala walinda uNkulunkulu ukuthi emthume kubantu kodwa ithe izinto mayishaya abantu aphila nabo uHabakuk wawuyena oya kuNkulunkulu akukho la uNkulunkulu samke emthuma khona bese sithi ungumprofeti kodwa yena ungumprofeti ukuthi uyiyele yena uNkulunkulu akalindanga uNkulunkulu azakhulume akalindanga ukuthi izinto zizazenzeke empilweni yakhe akalindanga ukuthi izinto zizihambe ngohlelo lempilo yakhe
kodwa yena izinto ayithe moshakele wathatha igadi wayela kuNkulunkulu siyaya kuNkulunkulu izinto yonakele empilweni yethu asihlali sirelaxe sithatha igadi lokuya khona kuyena siwibeke indaba yakho. Hallelujah. Hayi akarelaxanga wasonga izandla. Akarelaxanga ukuthi impilo yami yazilunge. Akalindanga ukuthi kube khona umfundisi omthandazelayo. Akalindanga ukuthi kube khona abantu abangenencourageayo. Kodwa yena waya kuNkulunkulu izinto bayiphambene nempilo yakho. Ikhona indawo athi ohlabelelayo sengiyifumene. Hallelujah. Hallelujah. Ikhona indawo mabe izinto zikushayile empilweni yakho awuhlale ekhaya uvula iTV asikhonzi kuTV. Hallelujah. Hallelujah. Njalo. Asikhonzi kuTV. Amen. Uthi touch the screen. No, touch the screen. uNkulunkulu ufuna inhlanganyelo. Hallelujah. Yabo maka sukhipha isikhuni eziko usibeke lapha. Esinye usibeke lapha. Ngeke sivuthe. Kunalokho sizokwakha intuthu. Lezi zinto ayibizela wena empilweni zakhe intuthu ngoba isikhuni silapha. Esinye isikhuni silapha. Hallelujah. Wathi usiphumelele usiphume. Wathi uNkulunkulu uma idala umuntu wambeka entsimini yase Eden leli gama ethi Eden igama ethi in the presence of God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uma idala umuntu umbeka entsimini yase Eden. Wathi lima ulindi ingakho ngathi last week mangabe ufuna indoda ngeke uyithole etavern. Mangabe ufuna indoda ngeke uyithole eworkshop. Kodwa uma ufuna indoda uyithola in the presence of God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngoba kuthiwa lima ulinde. Lima ulinde. Ukhulunywa nendoda engekho uEva. Hallelujah. Amen. Wazi wathi usiphume uma ngabe ukhipha inhlanzi ukhipha emanzini iyafa. Ngoba ayisekho la kufanele ukuphila khona. Yes. La esibizela ukuphila khona sibizela ukuphila kuKristu Jesu. Once wayikhipha kuKristu Jesu uyofa ufele ngaphandle. Uyofa kuthiwa kade ushumayela. Uyofa kuthiwa kade uthandaza. Uyofa kuthiwa kade uhlabelela. Uyofa abantu kade bebeka ithemba lakho labo kuwena. Ufele ngaphandle. Hallelujah. Ngoba inhlanzi ingaphandle komfula. Jesus. Hallelujah. Isikhuni mawusibeke lapha sibeke lapha esinye. Ayikwazi ukwakha umlilo. Kodwa umlilo wakhiwa izikhuni ezihlangene. Hallelujah. Izikhuni kufanele zibe ndawonye bese zakha umlilo. Hallelujah. Zakha umlilo ovutha kakhulu. Jesus. Hallelujah. Amen. Hamba kuya kuNkulunkulu. Uma ifika kuNkulunkulu uthi nansi into enginayo etafuleni ufuna uyibeka phambi kaNkulunkulu. Akayanga enyangeni. Akayanga ngumthandazi. Akayanga kumasonto amanama miracles. Kodwa waya kuNkulunkulu. Hallelujah. Wafika wayibeka indaba yakhe. Wathi number 1 kunabantu abakholwayo abanoNkulunkulu omkhulu kodwa uNkulunkulu wabo usonga izandla. Usho kuNkulunkulu uhamba kuke. Uthi banoNkulunkulu kodwa uNkulunkulu usonga izandla. Hallelujah. Amen. Uthi ayikho ijustice. Hallelujah. Uma ethi ayikho ijustice ukhuluma ngento esesibonile ekhona la esibonayo la. Hallelujah. Amen. Bengafika abantu baqhekeze la bazi ukuthi obani. Nabo futhi bavuma ukuthi baqhekezile. Uhamba ubamangalela. Uyo report emaphoyiseni ngoba uthemba umthetho. Hallelujah. Amen. Abalanda amaphoyisa abavalele ulale. Usuthi uyaphuma ekseni yogibela ihlangane nabo la. Bethi hi dad, we are here. Wawuthi kuyoba njani? Hallelujah. Umthetho uyidlala indima yawo. Umthetho uyabuthaka kubantu abadinga umthetho. Umthetho ungaprotect abantu.
uHabakukhi uhamba naleyo nto uyibeka phambi kaNkulunkulu. Bafunda verse number 4 uthi umthetho uhamba ubabuthaka. Hallelujah. Uthi abantu abacindezelwayo abantu abakaNkulunkulu, abantu abangenzanga lutho. Kodwa kureshwa ingane yakhe umuntu ahambe obopha umuntu ahlangane nomuntu ambophileyo ambingelele umthetho awusebenzi. Uya kuNkulunkulu naleyo ubeke etafuleni. From verse number 6 to verse number 12 uNkulunkulu yamphendula uthi ngizothumela isizwe esinamandla esizogwembenkqula sizoqeda. Hallelujah. Amen. From verse number 13 to verse number 17 if I'm not mistaken, Habakuk he's angry. Ukasukela uNkulunkulu uzothumela isizwe esinamandla sizo destruct uthi nabantu abangenzanga lutho. Hallelujah. Hallelujah. Chapter number 2 uNkulunkulu yena okhulumayo. Chapter 2 wonke Habakuk uthule. Hallelujah. Amen. Chapter number 3 uHabakuk kade ethi you yonke into it was about God. Ubekhiqiza uNkulunkulu emkhombe emehlweni. You wena uthule siyahlaselwa siyahlupheka asisebenzi siyadivorce kokonakele you chapter number 3 uyaqala uyibuyisela uNkulunkulu yonke into it's about I. Usethi mina kunje impilo yami ngiyibeke lapha phansi udakeni ngenxa yami engalalelanga. Uyaqala uyisondeza uzothi noma umkhiwane ungakhahleli izimvu zinqunywe bayini. Nokho mina ngiyakujabula ngithokoze ngoNkulunkulu okusindiswa kwami. Uthi noma ngabe akusekho lutho, noma ngabe akusekho mali, noma ngabe ngiyagula, noma ngabe akusekho umsebenzi, noma ngabe akusekho umyisi, uthi nokho mina ngiyakujabula ngithokoze ngoNkulunkulu wami. Noma ngabe isekho into ephathekayo, kodwa mina enhlizweni yami uyohlezi uyigugu. Hallelujah. Amen. Choosing to trust God. Verse number 3. Verse 3. Ngokuba ngaba nomhawu ngabazidlayo lapho ngibona ukubusa kwababi. Ngokuba abanabhlungu kuze kube sekufeni kwabo namandla abo aqinile. Yesu abantu abangakholwa laba uthi if kunegama lapha le prosperity elizovela lapha ku verse number 3 igama elichaza ukuthi shalom. Le prosperity kodwa ngesiHebrew word ithi shalom. Hallelujah. Labantu kushuthi bathola into abangayideserve. Hallelujah. Amen. Uthi ngaba nomhawu mangibona impumelelo yabo. Awuphinde futhi. Verse 3. Yes. Ngokuba ngaba nomhawu ngabazidlayo lapho ngibona ukubusa kwababi. Yes. Ngokuba abanabhlungu kuze kube sekufeni kwabo namandla abo aqinile. Abahlupheki Ba strong laba bantu. Ba strong laba bantu. Ba strong laba bantu. Akekho ukubona ogulayo. Hallelujah. Ba strong laba bantu. Banemali laba bantu. Angazi noma samke wakwahlangana nomuntu ethuza ungibeke. Kusho umuntu ephuzile. Ethi uzungibeke ebengene emotweni yakhe uzungibeke wena. Wena uyakholwa noNkulunkulu awuphuza uphuzile. Kodwa uyaphumelela. Hey. Hallelujah. Yeah. Izinto zimhambela kahle. Akukho akhala ngakho. Mistake yakhe ukuthi wasuka wasusa amehlo. uNkulunkulu wasesekwazi ukubuka abantu abaseduze wakhe ukuthi lo unani. Lo ugqokiwe ive nje. Hayi ngifuna u38 inch. Hallelujah. Hallelujah. Yabo nje mangase ungiluke lezi efika lapha phansi yabo lezi ephansi lapha. Ngifuna ukushanela ngazo. Yonke lento mayibuka usister in Christ.
abone abantwana beshalela ngeinwele bavele bethi nje nawe uyayifuna leyo mpilo neinwele isinda ukuthi nje khona kubukeka kukuhle kodwa haleluya waba nomahawu into ethethenemanayo ukuthi umiphi into ezokwenza ubone lento oyibonayo ukuthi kuphi la umkhono haleluya yes sithando sami abahlupheki njengabanye abantu abahlushwa njengabanye abantu ngakho ke iqolo lingumnaka wabo indluzula ibembesa njengengubo amehlo abo aphinqekile ngokunona imicabango yenhliziyo iyachichima bayakoloda ebini bakhuluma ngokukhahla bakhuluma bese kuphakameni lento emdinayo lekama kuphakameni ngiyazi ukuthi abantu abaningi bazorikhotha ngoba linjalo yabo ethi hayi bakhuluma bese kuphakameni wozane kuphakameni haleluya kuyaphileka kuphakameni kukhona eBhayibhelini labo bantu ababephumelela babekhuluma bese kuphakameni nawe uvela ukubona ukuthi nansi indawo ikhala umphefumulo nansi ikhala umphefumulo nansi indawo hey haleluya uthi uAsafu into emdinayo labo bantu bayakoloda ukoloda kwabo kube sathi ngaze ngithi wena urongo ukholwayo nokhonzayo ukoloda kwabo bafuna ukukususa kwi-religion bafuna ukukususa kwi-grace kaNkulunkulu bakulethe kwi-religion haleluya uthi bayakoloda and bakoloda bese kuphakameni bese endaweni ephakemeyo bese endaweni la ababuki phansi kodwa ubabukela phezulu haleluya laba bantu benjalo bayakoloda haleluya labantu benjalo izingane zabo zihealthy even ngisho umzimba wabo ngazi ukuthi bayajima bengaze beqhula insimbi ngisho kubona bangama bounce haleluya haleluya uyabona nje ukuthi nabafana bakhona abano 6 pack haleluya ungazi ukuthi nje baqhukula insimbi labantu ba right boss labantu ba drive uhlobo lwemoto olunzima ba right ababantu uma bekhomba bekubingelela ngokhiye kodwa wena ubhizi nama chorus siphume ngeshuri haleluya uyibone lempilo ukuthi no this is not the way haleluya haleluya ubufakazi bokuhamba noNkulunkulu bazalana sibuqali ngempumelelo haleluya yathi ukuthi sizobona izinto besithi impela uhamba noNkulunkulu asibuqali ngalezo zinto ngoba bakhona abantu abahamba noNkulunkulu kodwa bengaphumeleli njengoJobe ngenhlanhla uJobe wastrugglisha uJobe kwathiwa ngamphi uNkulunkulu wangamphika haleluya chapter number 2 kuze kofika 37 uNkulunkulu uthule empilweni yakhe uphendulana nabangani bakhe ibhuku likaJobe incwadi yokuxoxisana haleluya incwadi yabhalwe uMoses indala haleluya so kuyaxoxiswana uNkulunkulu uthule uthi uyathandaza no chapter 1 uNkulunkulu uthule chapter 2 kodwa bazalwane uyezwa chapter 38 uNkulunkulu lazoqala ukukhuluma khona waqala uNkulunkulu ekhuluma noJobe wonke lama chapters uthule ukube wawuwena wawuzobuyela etshwaleni yodla isavana haleluya ngoba uNkulunkulu uthule empilweni yakho kodwa bazalwane noma engabukeka ethule kodwa uyeza u38 empilweni yakho kuzokhanya haleluya uzoqhubeka abe muhle yes qhubeka bakhona abantu abangamanga kahle kodwa namba nje abakholwa laba esikhuluma ngabo kodwa bayaphumelela angithi yabona ukuhamba noNkulunkulu hayi ukuthi izinto oxolewa ayihambi kahle empilweni yami hayi ngeke ngisho ukuthi uNkulunkulu angivele ngihlalele phansi hayi asihlali phansi yes qhubeka sona sami verse baby verse 9 yanda nasi
Umlomo wabo bawuphakamisele ezulwini, ulimi lwabo luhambele emhlabeni. Ngakho ke isizwe sakhe sibuyela lapha, amanzi amaningi bazimuncela wona. Hey, Bathi uNkulunkulu wazi kanjani na? Yesu. Laba bantu bamphika nangezenzo zabo noma bekhuluma. Amanzi bayimuncela wona ngoba siyistrugglisha ngamanzi thina la. Amanzi bona baze bastrugglisha. Hallelujah. Uthi uzulele kungena iVatican kubona ebusuku. Hale. Uthi uyathandaza ebusuku ngo12 ngoba wena uyavuka Nkosi yami uyathandaza manje ujabona nathi iVatican kamakhelwane kudunisile. Hey. Awuthena yini? Hey Nkosi yami. Hey. Bayaphumelela. Uzomela inhliziyo mawungekho uNkulunkulu. Yes. Bathi uNkulunkulu wazi kanjani na? Imbala kukhona ukwazi kophezu konke na? Bheka laba bayiba babi bazinza njalo bandisa imfuyo. Impela ngihlanzele ize inhliziyo yami, ngahlamba izandla zami ngingenacala. Uyamuzwa uAsaf iworship alilida le. Hallelujah. Uthi impela ngihlanzele izinhliziyo yami. Impela ngigcinele ubala. Hey Nkosi yami. Ukuba ngitholele indoda nami. Hallelujah. uAsaf wena awuyibuke le ngane ibengashona wena. Uthi ngichitha isikhathi sami for mahala ngeCrossroads ngiyothandaza. Uthi inhliziyo yami ngiyigcinelise. Amen. Ngithethe imali yami ngiyanikela kodwa ngibusiseki. Impela ngiyigcinelise. Hallelujah. Ngoba impilo ayihambi kahle. Napha abantu abangayigcinile. Makuyilosihlanu mina ngivalele endlini oza kwethu mangibuka ama status zabo ebusuku babhizi baka Max. Kodwa mina ngiyigcinele ubala. Hallelujah. Mina ushuthi nje ayikho lento emina makubizwa ilento on Fridays kuthiwa youth service angabe ngiya-operisha mina ngiyaka-V eMlazi. Hallelujah. Amen. Angabe mina ngiyela ka-V, angabe ngiyela ikhona le ndawo elaphezulu. Kuthi ngiyigcinela ubala. Kahle hle kuyi-waste ukuza kwami ngoba ngiphumeleli. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngiyastrugglisha, ngisenkingeni. Hallelujah. Nemali futhi anginako kodwa ngiyasebenza imali futhi angiyiboni sekuphelelaphi. Vele imali yomlungu iscam. Hallelujah. Zama ukwenza ezinye izinto iscam lesi. Hallelujah. Ayibe khona imizamo yenzayo imali yomlungu. Hallelujah. Mama sigawuke iscam. Lento yenzayo ukudayisa iyona nto eright. Hallelujah. Ungayibuka impilo yabantu bephumelela bemsebenzini nami ngiyafuna ukuba u4:30. Hey ke ngiba u4:30 Nkosi yami. Hallelujah. Amen. Ubona beshaya amakuponi. Hallelujah. Ngoba usibona sishaya amakuponi leyo mali iphelela kwi-transport vele. Hallelujah. Uthi mawuyibuka ke impilo yakho, ubuka umholo wakho, uqhathanisa nenkinga zakho bese uthi impela ke uNkulunkulu ngiyigcinelise. Yes, qhubeka sona sami. Ngahlamba izandla zami ngingenacala ngokuba ngahlusha usuku lonke kwasa ngijeziswa. Uma bengithe ngizakukhuluma kanjalo kubheka ngabe ngisikhohlisile isizukulwane sabantwana bakho. Kwathi ngicabanga ukuba ngiqonde lokho. Choosing to trust God. Kwaba Yes. luhluphe emehlweni nami. Ngaze ngangena endlini engcwele Ngaze ngangena endlini engcwele. Lento yangikhathaza. Lento yangihlupha. Hallelujah. Yangikhathaza yangihlupha. Uthi ngaze ngangena endlini engcwele. Choosing to trust God. Hallelujah. Uthi ngaze ngangena uthi lento yenzeka yangihlupha. Isizukulwane uthi yathi mayihlupha ngathi abantu abami ngiyobatshelani. Isizukulwane sami ngiyawusitshelani. Ngiyawusitshela ukuthi ngahluleka endlini kaNkulunkulu na. Uthi yangihlupha yonke lento. Uthi until ngingene endaweni
engcwele. Hallelujah. Izimpendulo zethu zisendaweni engcwele. Hallelujah. Inkinga zethu zisendaweni engcwele, zolunga endaweni engcwele. Ukuhlushwa kwethu kuyolunga endaweni engcwele. Choosing to trust God. Uthi ngase ngangene yes. Ngaze ngangena endlini engcwele kaNkuluNkulu ngaqaphelisisa ukugcina kwabo. Hayibo. Ngithe sengingena endlini engcwele. Uqale wathi uNkulunkulu muhle kodwa unyaka lami icisho lashelela. Uma ngibuka impumelelo yabantu abangakholwa. Hallelujah. Akekho uNkulunkulu ubuka impumelelo wecisho washelela. Wayichaza sonke lesi story. Uthi ngaze ngangena endlini engcwele. Uthe ngithema ngifika endlini engcwele ngathola bonke ama-answers. Uthi ngase ngiyababona laba bantu ade ngibabuka bephumelela. Lempilo bengiyifisa yokuhlala ethaveni njengabo. Izingane zabo ezihlala kusuka ekseni kuze kushona ilanga ethaveni. Uthi leyo mpilo ngayihalela, ngayifisa. Ngafisa ukushintsha amadoda, nami ngafisa ukushintsha intombi. Uthi kodwa sengisendlini engcwele. Uthi ngaqaphelisisa, ngabona isiphetho sabo. Yes, qhubeka. Impela ubabeke endaweni ezishelelezi. Ubabuyisa babe Uyabona lempilo yabo yokuthi belokhu bethi chithe. Uthi uNkulunkulu bebabeke endaweni ebishelelezi. Uyabona impilo yabo ebimnandi yokudrive imoto ezinhle. uNkulunkulu bebabeka endaweni eyishelelezi. Lento uzoyidecide ngokungena endlini engcwele. Ngaphandle kaNkulunkulu uzoyihalela impilo yabo. Uzoyithanda impilo yabo. Uzofisa ukumyeka uNkulunkulu. Uzofisa ukuphila njengabo. Udawe Monday to Sunday. Ngoba ububona kuhle. Hayi baphumelela nje. Hallelujah. Bekukuhle. Kanti uNkulunkulu bebabeke endaweni ebishelelekayo. Hallelujah. Lento idecide uyibone wavulwa amehlo. Uma sisendaweni kaNkulunkulu la sivulwa khona amehlo. Uma sisendaweni kaNkulunkulu la kuvuleka khona umlomo. Hallelujah. Hallelujah. Athi umbhali athi nodadewethu omncane akanamabele. Kuyokwenzakala ngosuku lokucela kwakhe na. Uthi lo mbhali methi inkinga udadewethu siyabona iminyaka ikhulile kodwa inkinga kanawo amabele. Hallelujah. Siyabona iwari yakhe ukuthi kuyokwenzakala ngosuku lokucela kwakhe. Kanti lo sisi lo akanamabele. Ngoba emabeleni ila ingane ivuleka khona amehlo. Ingane makuyazalwa yafinyelela emabeleni. Ila amehlo azovuleka khona. Hallelujah. Emabeleni la sithola khona uthando. Hallelujah. Amen. Emabeleni la sithola khona ugono. Hallelujah. Yes, ngaze ngangena endaweni engcwele. Jesus. Ngaqaphelisisa, yes. Maye bachithwa ngokuphazima kweso, bashona babhubha benovalo. Hey, bashona bebhubha benovalo. Uyapi kuleya mpilo? Why uzomosha impilo yakho? Why uzodlala ngesikhathi usuhambe noNkulunkulu isikhathi esinganga? Choose to trust God. Amen. Noma ngabe imali unayo, funda ukumethemba. Learn to be content. Amen. Ukuba content ukwaneliseka noma ngabe uhlezi kanjani. Ukwaneliseka noma ngabe uhola 1000. Ukwaneliseka noma ngabe uhlezi ekhaya njani. Ukwaneliseka noma ngabe unabazali abanjani. Ufunde ukwaneliseka. Jesus. Into ezokushaya empilweni uthi awaneliseki. Hallelujah. Uyasazi ukuthi hola malini. Hallelujah. Musa ukukhalela leya ngubo, ukhalela lokho, ukhalela lokho. Hallelujah. Learn to be content. Amen. Funda ukweneliseka. Ngoba isiphetho saleya mpilo basendaweni eshelelekayo. Amen. Akazi ukuthi yini osuyifisile empilweni yakho. Akazi kuphi la ufuna ukuhlala khona.
noma ngabe uyabona uma wakho uyathetha usuzomqamba igama uthi usiqandu noma inkanyamba noma usagila umqambe nje igama ngoba uma wakho uyathetha kodwa uyafisa ukuphila impilo ephilwa lapha yana kaSokhela. Haleluya. Lapha izingane zakhona izenzela umathanda nawe uyafisa ukuzenzela umathanda. Uthi uAsafu wayithanda leyo mpilo kanti uNkulunkulu babeke endaweni ezishelelekayo. Uthi bashona bebhubha. Uthi bafa benovalo. Impilo yokuba novalo ungayifisi. Impilo yokuzenzela ukuphila umathanda ungayikhaleli. Impilo yokuhlala ngazathi uhleze endaweni ephethe yabo indawo ephethayo inanda umawoti lapha abantu baphila umathanda kamakhanga ungayifisi impilo kamakhanga yongalawulwa yongalawuleki yongaphatheki yongaphathwa ufuna ukubuya nango9 ekhaya ngwena ngo9 ayekho umuntu ongikhulumisayo sengathi ngahamba ngiyoqasha. Haleluya. Phila impilo yokuyilawula. Ngiphila impilo. Haleluya. Uyazi nakho ukuqasha ngama challenges akhona. Haleluya. Yabo ukuholela nje ukuholela uma stand nje. Imali yakho ibone ihambe yakuma stand. Haleluya. Uzuhobe endlini uma stand. Isima leyo mpilo uTyler. Haleluya. Uthini egameni laJesu. Haleluya bazalwane. Bashona little verse bashona benovalo. Uyabona impilo yokuphila noma kanjani? Lempilo yokuphila isavana uphuza phakamisa isavana. Ugqoke noma kanjani. Ke ngibabone mangihamba uthola ukuthi mhlambe imoto yasemsebenzini mhlambe ngishiye lapha ngakoNtuzuma mangehla ngijikeleza ngidlulela komalume eTolo. Motho uthi uyafika ekseni fika intombi ezinhle zibhambalazile ngamathanga. Ile yabo inyawo zihlezi pheka dashboard emotweni. Uthola lo muntu uqoke akazi nokuthi iphenti lisalephi. Usuthi mawuqhamuka ngengozi makhaza uyezwa uqhamuka ubonwa yini yes. Haleluya. Akazi ukuthi iphenti lisaleni. Akazi ukuthi ulale nabantu abangaki. Haleluya. Uyayifuna leyo mpilo lithi bashona bebhubha. Bafa benovalo. Amen. Ufuna ukubuyela kuleyo mpilo ukufa learn to trust God. Amen. Umkholo umethembe noma ngabe mama sakhini udayisa iphini ifeli lodwa umthembe uNkulunkulu. Uhlale kuNkulunkulu ubambelele kuNkulunkulu umkholo eNkulunkulu ubambelele kuNkulunkulu. Musukufisa impilo yabanye abantu awubazi lemiza abahlala kuyo ukuthi benze njani baze bahlale kuyo kodwa sikwazi yabanakho ukuthula. Lithi lelizwe bashona bebhubha. Ngiyakhumbula ngisayisisangoma ngisiza omunye ubaba waseNewlands. Lo baba uma eza wayehlala egulelwa izingane uyeza uzohlola mangithi mina uphethe ingane. Kube khona into ethi awumbuze lo ukuthi ziphe ezinye ingane. Ngibuza ziphe ezinye ingane. Aqala athule lo baba. Wathi sigcineni washo wathi hayi ingane zami zonke ziyashona. Ngoba khona into ethi ngimbuza ugogo wakho. Wakhala inyembezi wathi mntanami ngoba ngizela ukuthula kunakho nathi ingane isigulela ukufa ngiyazi ngoba igula kanje izoshona angisazi kufuna ngenze njani ngoba lo gogo ombuzayo ngathwala ngaye akanakho ukuthula emphefumulweni wakhe ukuthula akukho. Haleluya. Ubabona bephila impilo enhle abanakuthula. Ubabona bethatha amadoda abantu abanakuthula. Ngoba uyazi ukuthi njengoba bayithathe kanje kumngani wakhe kahle badlani ithenge. Akazi ukuthi ngoba bayithathe kanje kumngani wakhe nakuyena liyeza usuku. Haleluya. Nakuyena izomgila njengoba emgila umngani wakhe. Abanakho ukuthula. Yes, sithando sami.
my babies, my nanas, njengephupho ekuphaphameni Nkosi my takalat. Yes. My child alarm. Oh, yes. njengephupho ekuphaphameni Nkosi uyakudelela umfanekiso wabo ekuvukeni kwabo Yes. kwathi inhliziyo yami yaba nomunyu kuhlaba ezintweni zami Yaqala inhliziyo yahlaba. Yes. ngaba isiphukuphuku angaqonda lutho ngaba isilwane kuwe kepha mina ngiyakube ngikuwe njalo ungibambile ngesandla Ngiyakube ngikuwe njalo, ungibambile ngesandla sami. Asingaphumi uNkulunkulu, asingamshiyi uNkulunkulu, asingamthuki uNkulunkulu, asingamdeli uNkulunkulu. Ngiyakuba nginawe njalo. Yes, ngifuna lapha ko 25, 24, 25. 24 uya kungihola ngesiluleko sakho andukuba ungamkele enkazimulweni nginobani ezulwini na uma nginawe Nginobani ezulwini uma nginawe angifuni lutho. emhlabeni Uma usuze wafika endaweni engcwele ilapho ufika uneliseke khona. Ula ufike uvuleke khona amehlo, ila ufuna ufika ubone khona isiphetho sale yampilo ukuthi ayinhle. Hallelujah. Hallelujah. Noma ungathi hayi awufuni ukusindiswa, angifuni ukukhonza lodlo zalikho izinto ezinjalo. Kodwa abanakho ukuthula. Ngoba hallelujah. Yabo makathola imali nje. Make ingane ahlatshwa umkhuhlane nje. Uyacabanga ukuthi mhlambe uma wami angimenzele isidwaba. Mhlawumbe angiyilandili idalo. Zangena ekhaya uyabona ngoba sihlatshwa ukugula ngoba kwenzeka nje idalo angithi uyafuna ukuphila leyo mpilo yokuhlala unovalo. Yes. Nginobani ezulwini? Uma nginawe angifuni lutho. Awucabangi indoda yamuntu, awucabangi imali yamuntu, awucabangi ufisa uexperience impilo yasezulwini. Nginobani ezulwini? Uma nginawe angifuni lutho. Yes. inyama yami Lama verse bese siyathandaza. inyama yami nenhliziyo yami yaphela nokho uNkulunkulu uyidwala lenhliziyo yami nesabelo sami kuze kube phakade ngokuba bheka abakude nawe bayakubhubha uyabachitha bonke abahlubukayo kuwe ngokuphinga kepha mina kungilungela ukusondela kuNkulunkulu ngenzile inkosi uJehova ibe yisiphephelo sami ukuze ngishumayele zonke izenzo zakho. Choosing to trust God. Siphakame sibe ngenyawo. I lay my life